Baba unedrama mngadi ngoba phela kade kumele wena siyenze ekamerweni lento lenkonzo le ofuna siyiqoqe kahle. Lehlulayo mase usufike khona ekamerweni futhi. Hayi khipha iqiniso. Ngisho usufikile khona ekamerweni inkonzo iyakuhlula baba. Inkonzo mawuthi yamhlula uchaza ukuthini? Ngiqonda ukuthi baba ke ngisho ke efika khona la mase sekushintshisa ngithi baba asambeni sekamerweni baba uyokhala ngeqolo. Uyokhala ngonyawo. Uyokhala ngayo yonke into semdala yena. Akasafune ukuthinto lana usefuna ukuthi mina ungitshela ngalezi zingane ngizokhuluma phela ngoba mama ungadi wena yini ekamereni uthi ukhala ngeqolo nangomlenze. Hayi kona kusuke kuwumsebenzi phela lo ususebenzayo njengoba siqula izinsimbi njengoba siqula izinsimbi ikona lokho kungikhathazayo kusho ukuthi ke ngafanele ngithole ke ikhambi anganginika nalo ikhambi ngoba yoba ngamshiya ewazi uyisangoma phela ngami uyisangoma uyisangoma futhi ngamthathiswa yiko phela lokho uyisangoma ayitshela ukuthi ngosizakala egcekeni. Sanibingelela nonke babukeli beBlack Life TV kwesinye isiqephu izinkinga zomndeni nihleli noLungstar. Namhlanje simenyiwe emndenini wamngadi kuthiwa Black Life Lungstar anisondele nazi inkinga ekhaya asibone usophuma kanjani. Sawubona njani? Ngiyaphila siswa. Ngiyaphila. Ngisacabingela iBlack Life TV uzosho ngicela ukuyibingelela iBlack Life ngenkinga zomndeni. Inkinga zomndeni. Yebo kusho la njoba ngithi angikubikele uBlack Life. Mina nguThemba Mngadi. Umuntu kafuna umqatshulwa mngadi mase phelela umuntu akafuna umqatshulwa mngadi waqamba kanjani umama kubhaliwe lokho kuyidompasi yebo akugcwele lize libhalwe nangale epage umuntu kafunwa mngadi umqatshulwa umuntu kafunwa mngadi lasuka bulelo gama okay umkhulu lo wangiqamba lelo gama ngoba wayeyisoka kakhulu so ubusoka bakho azobufaka ngisho uzophosa mina hawu ke lapho ngisuka ke ngase ngithola ke ngithi ake ngingashadelwa ke yebo emshadweni wakho bekunjani emshadweni kwaba saphila kahle nenkosikazi kwaba ukuthi ke wahamba wadlula emhlabeni edlula emhlabeni ngase ngibona ukuthi ngoba ngase ngizele ingane yomfana kuwe so unkosikazi udlula yini ukugula bakithi yebo awadlala amaphala nje eyosebenza emsebenzini kwasho ukuthi uvuka kakhulu mina ke ngangisegoli ngoba ngezwe bambamba endleleni bampuca umakhala ekhukhwini mangizwe isitoli sengifika mina basamlimaza ngase ngikhetha ke ukuthi abamphula ingalo nje ngase ngikhetha ukuthi ke ake ngithathe unkosikazi omncane ngamshiya nondodana ngimshiya nondodana ngoba ngisebenzele egoli okay ngicela ukuzwa kahle lento leni khona nababukeli bangadideki so umama lo wamshada washona and then kanti senengane yebo sasisinengane Nkosi yami okay shuthi umfana wasekhulile hayi yena wasempela kuyibhumpela hayi wayesengakwazi ukukhomba futhi wasuthatha unkosikazi omncane ngathatha unkosikazi omncane inhloso yakho ukuthi ke na akwazi phela ukuba angiphekele aphinda angitholele ezinye izingane futhi okay yahamba kanjani ke leyo kwaba ukuthi ke kanti umsebenzi ngizothi manje sisebenza kwaCooperation bangithe bethi umsebenzi uyancipha ngcono ngiwelele ngapha ke ngahamba ngayosebenzela eGoli masipala waseGoli lapho ke ngathi noma sengifika ke mangifika ke mntana enkosi ngangifika kube ngathi kumnandi mangikhona kodwa kusuke inkinga ngoba khona ingane yasezikhona nala egcekeni ingane ezalo yena umamncane ezalo umamncane shuthi lenzeka kahle iqhinga lakho yebo ngoba ngakufuna phela kwanda umndeni okay so manje kumfana wakho ngiyeza ukuthi ke na usekhulile bashiyana kangakanani nomamncane hayi shuthi phela kayiko hayi kwakuyintokazi phela kona hayi ngoba ngangenzela ukuthi ngikwazi ukuthola umuntu okwazi ukuwasha so ungitshela ukuthi wathatha umuntu ecisha lingane nendodana yebo kona phela kuloko phela nami nganganaka kakhulu ngoba ngangisafuna ukuthatha umuntu okwazi ucosha upondo ngoba manje acoshelana upondo akwazi ucosha upondo ngoba phela ngifuna umuntu
khala isiwohloka umuntu osewohloka phela ngangithi ngivusa umuzi kababa. Ngangafuni ukuthatha umuntu osewohloka Nkosi yami. So yena ke wakutholela ingane engaki umama? Oh umamncane ngafika usezintathu izingane la. Intathu ingane. Hawu. Awusiyabonga. Kwakuhle. Nkosi yami. Manje inkinga iqalaphi? Iqala kwakuba nomsindo mangifika ngingazi ukuthi ngabe ikuphi inkinga ngoba manje ngiyajabula phela ngoba wangihamba ngibuya. Hamba ngibuya yebo kodwa ngafika sekhona amadoda izingane futhi ezinye la. Kodwa kuba bexabana mangifika nje. Angazi ubani indodana nomakoti? Yebo. Manje mawuhlalisa indodana phansi uthi indodana kwenze njani uthini yena? Awundodana phela kwakuthi ke ngicabanga ukuthi ngendlela ayibeka ngayo naye kwaba ukuthi phela uyena ubeka mina ukuthi ke imina ubaba wekhaya lo. Yimina ubaba wekhaya ngempela futhi ngoba mangifika ngangithola ukuthi hayi mangifikile yebo ukudla yakwenza ngidle kodwa ukuhamba kwesikhathi kube kuhambe kusuke lokho kuye sike ngoba besibuye sishaye phela ke ngijatshulelwa nami ukuthi ngifikile ngithi ngiyabajamisa abantu. Okay ngiyakubona lokho ukuthi ke namhlanje uyashaya but yini izinto ayizenza mawufikile ezazingazwani nawe? Izinto ayizenza unkosikazi. Yes unkosikazi. Unkosikazi kushuthi ke wahamba ngifihlele phela ngabe ngisazi mina ngoba sengimdala. Akufihlele kanjani? Angifihlele. Kushuthi ke wayihamba phela ekhombisa ukuthi amandla awasekho kumina. Hawu. Uyakupikela? Wayengipikela phela ukukhombisa amandla asekho kumina. Ngani ngoba phela wayebona phela into yakhe ikhehla lakhe Nkosi yami selilengele weni. Selilengele weni. Selilengele weni. Kanjani kubeni umupha umuzi lana uyamnakekela nezingane zakhe usumenza umama wekhaya manje ukupikela ngaliphi yini leni ibangayo? Lapho phela kwakungicashela ngani ngoba phela ngangiwumuntu obuya hambe la egcekeni. Njoba sengifika namadodana nayo phela ayifana naye. Udodana lo. Fana nakho ngazi phela ukuthi ngabe ingane zakhe noma ezami ngoba phela ngangihamba mina ngibuye futhi. Uhamba ubuye. Okay. Lapho la ngasikhona ukuthi lezi ingane zami ngoba ukuhamba kube nomsindo nje. Like sengithi angibikeleni na. So manje ke before siqhubeke. Indodana injani i-relationship yakho naye? Indodana phela ke yayingisusela nje umsindo. Indodana yayingisusela umsindo. Nakho kusibona ukuthi ke ikhehla lenzayo selidala. La ngasikhona ukuthi ke kanti ngangithathela yena ila ekhaya. How? Ingakho sengithi angibikele nina. Mhlambe khona inxasululo engase niyenze. Okay, indlela osho ngayo angithi ke ngoba sifikile la ekhaya siyazi ukuthi ke nonkosikazi unengane engayo zu3. Amantombazane noma abafana? Abafana la. Abafana abathathu? Abafana ababili nentombazane. Abafana ababili nentombazane. Okay, so manje uthi inkinga bahubhana ngathi ikati nenja. Bahubhana ngathi ikati nenja ngane yakwethu angazi lokho ukuthi so kudalwa yini ingane zixabana zodwa. Ngiyabe ngisazi ngabe yini noma fanele ngishisa impepho. Ngilanda izinkukhu ngishisa impepho la ekhaya. Angazi kodwa ke ngibese ngithi mina usizo mhlambe ngalithola kunina. Ayino iqiniso lona solithola. Kodwa ke kuhubhaneni kwabo njengekati nenja. Mawukhona ikati nenja. Mawungekho kusegoli. Injabulo yodwa phela kubona. Ngifonelwa kahle nje kube ngathi akho lutho. Kuyaba ukufika kwami nje hawe ikati nenja la ekhaya ngingazi ukuthi ngabe yini. Angeke Mr Mngadi usho ukuthi mawukuthi awukho. Bakufonela bakuthande. Ngangithandeka nje. Yebo. Mawukhona. Kuyahujwana. Hayi ikati nenja lana ngazi ukuthi ngabe sekwenze njani lana ekhaya. Ingakho ngathi hayi umnyango ungangilungisela konke lokhu lenkinga engihlangabezana nayo mangifikile. Ngibe sengithi ke angifonele nina nginibize nize la. Nizoyixazulula le inga la ekhaya kwamngani. So umamncane angeke ngize ngigxile kabanzi kumamkhulu ngoba bakithi usayidlulela uyiphumulele. So umamncane ke yena ke umuntu onjani? Ngikhona. No akhathi umthatha nje umbona. Yile yakwenza ukuthi ke lo ngiyamthatha fanele andise umuzwa kaMngadi. Kwakuyintokazi phela hawu kwakuyigcoka mina lentokazi kwakuyintokazi yangempela futhi engangiyethembile mina ngiyibona ukuthi hayi kwezinye intombi kwezinye intokazi ingezokungcono
ngenza okungcono kwezinye izintokazi. So akhathi ukhuluma naye yayithini i-conversation yakho nawe? Wayazi ukuthi uzokhulisa ikhaya la kaMngadi? Yebo, noma ngingazi phela ukuthi wayilandela amasenti yini ngoba phela ngase vele ngibona ukuthi ongenzeka ukuthi phela wayilandela ushintshi-ke manje ngangazi. Kodwa nje hayi, ngamthola nami kodwa-ke endaweni kodwa kwakujatshulwa khona. Kwakujatshulwa. Yeah, so kwakumnandi konke. Yeah, kwakumnandi konke. Okay, umfana wakho-ke manje ushonile umama wekhaya, usumtshela ukuthi hayi sengilanda omunye umakoti ukuze kwande ikhaya la kaMngadi. Yebo. Yena-ke wazizwa kanjani ngalokho? Hayi waba nako ukuthi angikhuphulele iy'nhlonzi lokhu ngambona la ukuthi hayi engathi akathokozi ngoba phela unina wayesasanda ukushona unina. Oh. Unina wayesasanda ukushona. Kwaba ukuthi kanti angazi ngizokhetha imbali enhle la ekhaya azohamba mhlawumbe kungenzeka ukuthi abone ukuthi lo mhlawumbe-ke angasaphile kodwa-ke akukho engangikusola lo. Okay. Akukho engangikusola ngoba angazi ngishiya indodana la ekhaya. Hayi ilo iqiniso iy'nkinga zomngeni. Inkinga zomndeni ishow emalana nokuhlambuluka. Yebo, yilapho phela nje. So manje ngoba usibizile uthi-ke nasondele, understand ukuthi laba bantu bajahana ngathi ikati nenja mawungekho. Impela. Mawukhona kodwa mawungekho uthando utholayo. Luba khona uthando mangingekho. So into esizoyenza sizomlanda unkosikazi wakho oqala. Hayi ngingajabula kakhulu. Simuze ukuthi yena uthini ngalolu daba. Yebo, ngingajabula kakhulu. Ngoba phela ngesizwe isitory esiyi-1. Yebo. Ngenzeka ukuthi isayidi lami. Ngenzeka ukuthi-ke na uMr Mngadi mayifika lapha endlini uyathetha mase bona bayahubhana. Hawu Nkosi yami. Ngenzeka ukuthi-ke na mawufika lapha kuvese kube ne-tension mase bayahubhana. Ngizwa kahle. So manje-ke into ebalulekile ukuthi asibabize. Hayi. Sibiza unkosikazi. Yebo. Simhlalise phansi. Simbuze ukuthi yindaba mawukuthi wena usegoli niyamthanda. Kodwa maye la eThekwini nihubhana ngathi ikati nenja. Impela. So eza azosichazela lo ndaba. Already ukukhuluma naye. Hawu siswama sengithola isixazululo saloko nje Nkosi yami. Ngingajabula. Ngingajabula kakhulu. Ngajabula. Hawu ngajabula kakhulu Nkosi yami. So already uthi sikhuluma. Hawu ngingajabula kakhulu mntana. Umuntu onjani unkosikazi mase sikhuluma naye? Umuntu ophezulu silindeleni. Athi ngingalindela phela impilo singezwa kuyena Nkosi yami ukuthi yena uqhuba njani kodwa-ke bengimazi ephila mina. Bengimazi ephila noma inkinga zomndeni zikhona. Hayi umoya wakhe muhle kuyena. Wayemuhle impela kumina. Wayemuhle kumina. Indlela osokhuluma ngayo ngathi usunongabaza kodwa-ke asimlande no asimlande angisafuni ukuzwa lutho. Hayi anginako ungabaza seswama anginako ungabaza. Awunako. Hayi anginako ungabaza ngoba phela mina ngifuna kube uxazulule inkinga la. Inkinga kuphela engifisa nje ukuthi ayixazulule njengoba ngibizile. Yebo. Siphile futhi siqhubekele phambili. Asixazululo sale nkinga. So kulungisa lokho namhlanje kaMngadi nizolala ngokuthula. Hawu ngingajabula kakhulu hawu ngijabula. Hayi nayizolo babukele emakhaya asimlanda unkosikazi siza ukuthi yena eyakhe inkinga iphi ukuthi yindaba behubhane njengekati nenja mawukhona ubaba kodwa maye ngekho bamfonela bamniza uthando bayahleka. Akeze uzosichazela hlale la phansi asichazele. Hayi. Ake sesibuyile babukeli usisi simlandile umakoti la ekhaya kaMngadi okuthiwa akeze azokhulisa ikhaya. Sawubona njani sisi? Yebo sawubona sisi. Uyaphila kodwa? Yebo ngiyaphila. Ngiyaphila. Igama lami nguLungsta wa Black Life TV. Uhlelo ithi inkinga zomndeni. La kwenziwa khona inhlambuluko. Yebo. Usisi uba. Hayi mina ngumbalenhle wakhona la waMngadi. Wakhona la kaMngadi. Yebo. So umakoti wababa. Umakoti kababa. Yebo. Okay. So ubaba la usibizile. Bathi-ke na Black Life kunenkinga la. Ngicela nilethe inkinga zomndeni ngoba hayi ekhaya angisana ukujabula. So ngizomnikeza ithuba lokuthi ayibike before thina singenelele. Baba nangumakoti wakho. Imana. Awu. Ngami ninjani? Siyaphila baba. Tani Nkosi. Hayi mina ukho. Njoba ngithe angibize aba Black Life. Lana inkinga bezongixazelela inkinga zomndeni. Kuthi la mangifika nje bangifika mina la sengibona kungabi nako ukujabula kuleli gceke. Sengithi ke angibize bona abazongisiza mhlambe bangaba nesixazululo kumina phakathi kwami nawe. Njengoba ngakushiya la njengoba ngibuye ngihambe ngeGoli ngibuye ngomsebenzi. Lana ngithi hayi ke ngibuze ngizwe kuwena ukuthi ke
inkinga ikuphi mntana enkosi ngoba nothando ngibona lincipha nje kwanixabana nje ame sinixabana mangifika mina kuba neyinkinga la ekhaya ingakho kuthe angibize aba Black Life bakwazi usixazulula kule nkinga sekungaba wena mngani mushoyo ukuthi kanti iphutha ngabe likuphi kumina ngoba ngihambe kukuhle kuyaba futhi ningifonele kuyaba ngiyabuya kodwa hayi kube ikati nempaka la ekhaya ngabe ngisazi ngabe yini inkinga ngichazela lapho nje ngami engikuthanda kahle kanje hayi akuchaze njengoba sengibabeke ezithebeni manje ngithi ake uchaze mngami ngizwe uyayazi sisi lento akhulunywa ubaba understand ukuthi ukhuluma ngani understand uma ngabe uthi baba uma ufika la ekhaya ufika singasese kuyikati negundane usukubonana wena baba kake angathi ngifone kahle ngile egole emsebenzini kuyaba ngiyabuya mina kodwa hayi khona la egcekeni manje ufikile mhlambe ngabe inkinga kumina ukutheni angidingeki la ekhaya hawo ngani ngoba hayi uhleko ngiyafona ngizokuhlekwa futhi ngizona nokuthi nihlezi kahle la njengoba ngakushiya nezingane la egcekeni ingane yomfana kanti nazi ezinye ke lezi ezikhona abafana babe nentombazana kodwa akulaka nje maye ngafika mhlambe ngabe yimina engadingeki hayi baba phela bawungekho kusesijabula nezingane sikumnandi nje yabo baba nje wena mawungekho kusekumnandi nje ekhaya ngasho lokho nje baba kusekumnandi nje ekhaya baba bayingekho ekhaya vele kube angazi baba uvele kube mnandi kufudumala angazi baba masofikile kuvele kushintshe nami ushintsha kanjani ngoba phela ngakushiya nendodana la kuyaba ngikushiya nendodana la ongenze mhlambe mina akujabulisi yini ngendlela efanelekile usungachaza inkosikazi ngoba phela nakho ngikhona naba sengibabizile nabangaphezulu kwami ngibangibabizile ngithe ake sixazulule hayi baba ngicela ukusola ukuphula ulimi yebo kushuthi ke baba manje usufuna ukuthini kulabantu uthi ngikuphatha kanjani mina mangabe kukhona indodana yakho uma indodana yakho ngipha uqonda ukuthi mina indodana yakho shuthi khona into engenzayo wena mangabe wena ungekho uqonda usho ufuna ukutshela abantu bamakhamera lokho mntana inkosi mina ngeke ngazi awuyaxolisa mntana inkosi baba ungafuni nje ungafuni ukuthi uze ukuthi abantu bamakhamera ngizobaphihliza phela nabehambe la ekhaya mina indaba yami kade ngimele ungibize la mangabe kuthiwa besinenkinga bengeke uze ungibize labantu bamakhamera kade ngimele la baba wena ungibize la ekhaya ukuthi asiye ekamereni sikhuluma indaba okwenza konke lokho ugijimile ngoba izinto bamakhamera yini lento ufuna ukuthi ufuna ngithilende mina ufuna ngithilende komakhelwane ungithatha kanjani nje khona lokho vele ngiunkosikazi nje endaweni ngiunkosikazi sizothi nje mina manje ke sekumele manje kubiza bamakhamera la ekhaya uyabona wrong kanjani kodwa ngisehla futhi ngisazehlisa kuwena njengoba ngibuza ukuthi mhlawumbe kungenzeka ukuthi angikujabulisi ngendlela efanelekile yini ilokho engakwazi phela mina mhlawumbe angikujabulisi ngendlela efanelekile okay ufuna izo ndaba zakho angithi imake before umdedelela indaba zakhe ufuna ukuzwa phela angathi ufuna ukuzwa indaba zakhe awu yena ufuna ukuzwa angithi ufuna ukuzwa ukuthi ngoba sengibuza kahle angithi le ndaba kamera ngichazela angithi bengithi umyeni wakho lo angithi yebo yena ngikuzo uthi ke na kumnandi mayengekho usho njani mayekhona kuyinkinga ongenzeka ukuthi akujabulisi kahle yini wayithanda kubaba umngadi akhathuza la ekhaya before uzuyisho inkinga yini wayithanda kubaba umngadi before uza la ekhaya hawu ngikuphatha kahle kanje makoti wami ngithanda impandla yakhe hawu yena uthanda impandla yakhe hawu wayipolisha ngopolishini namhlola ma ngithanda so manje yini eshintshile ekuthandeni impandla yakhe hawu manje ngibona ngasicobezela kakhulu phela hawu kahle ubona sicobezela kakhulu angikwazi ukudlala mina ngaba ngikwazi ukudlala ekameleni futhi baba umngadi ngibona ngasevele wami usevele wangishintshela nje seyami hawu yena bantu hawu kodwa ungitshelanga njengalela langa baba vele futhi uyathanda nokuthetha ngoba nje umbone kwayona nje ukuthi sasaba amakhamera abalethe la yikho nje khona lokho ukuthi idrama baba unedrama mngadi ngoba phela kade kumele wena siyenze ekamereni lento lenkonzo le ofuna siyiqoxe kahle lehlulayo mase sifike khona ekamereni futhi hayi khiphi iqiniso ngisho usufikile khona ekamereni inkonzo iyahlula baba
Inkonzo mawuthi yamhlulu chaza ukuthini? Ngiqonda ukuthi baba ke ngisho ke efika khona la mase sekushintshisa ngithi baba sihambeni sekamerweni baba uyokhala ngeqolo. Uyokhala ngonyawo. Uyokhala ngayo yonke into semdala yena. Akasafune ukuthinto lana usefuna ukuthi mina ungitshela ngalezi ingane ngizokhuluma phela ngoba mama ungadi wena yini ekamereni uthi ukhala ngeqolo nangomlenze? Hayi kona kusuke kuwumsebenzi phela lo ususebenzayo njengoba siqukula insimbi nje. Njengoba siqukula insimbi ikona lokho kungikhathazayo. Kusho ukuthi ke ngafanele kwekuthole ke ikhambi. Anganginika nalo ikhambi ngoba yoba ngamshiya ewazi uyisangoma phela. Ngami uyisangoma. Uyisangoma futhi. Ngamthathiswa yiko phela lokho. Uyisangoma. Ayitshela ngosinda ngosizakala egcekeni. Nkosikazi umngadi lana ke inkinga i1. Ubaba usibizela ukuthi uhlelo lethu inkinga zomndeni. Okubalekile inhlambuluko kuthina. So ngiyazi ukuthi ke nalendlela yokwenzeka ukuthi ke nihubhane njengekade nenja nokuthi nimthande mayengekho ayisuko emoyeni. Mhlawumbe ungasusibeke ebaleni ukuthi ke yini inkinga sithole sila. Ukuthi sihubhane nje mina ngisengaboni ukuthi siyahubhana. Ubaba ke mhlambe na ukubona kwakhe lokho ukuthi mase sekufike yena sina siyahubhana. Nisuke nenzani? Hawu. Nisuke nenzani Mbali? Angithi uMbali igama lakho? Ukuthi nje yazi nje angazi ukuthi baba ngamtshela kanjani ukuthi nje mangabe ngihlene nendodana yakhe ngivele ngizizwe nje ngifudumele. Yena. Yabona nje ubaba nje yena ngibona ngasemdala yena. Mangihlene nendoda yakhe vele ngibona ngihlene nontanga wami ngimfile. Uyangidlalisa ingane yakhe yahlezi ngidlalisa yangazi ukuthi mangixasukile yathanda nje ukuthi ngihleke ngijabule yabo nje inesikhathi sokuthi nje ibuye nje yabo izochecka mina baba akayenzi yonke bese emsebenzini mina kangicheck ukuthi ubaba usebenzele egoli. Nkosazi wami ngicela nje ukubuza ukuthi mhlambe ngabe lezi ingane ezami na ngoba ngibona ungakhululeki ngazo nje ngibuse nje lapho nje ngoba uthi kuba mnandi la kundodana mani ngingekho mina injabulo iba khona ngafika lezi ingane mhlambe ngabe isibhalwa ngaphansi kwegama lami isikhuluma iqiniso ngoba phela amaqiniso sunaphuma ngona sengibalandile manje na abazokwazi ukuthi bathi vele ke baba umngado noma uyibuka nje ngoba umdala uyikhehlo nje usengakazi ukhipha ingane akusizo ke zakho lezi ingane ukhohlwa wena nje awunanzalo wagcina ngakho ukuzala usumdala usuyikhehlo ugugile umjendevu manje nashelana mina ngaka lo mfana wakho ke before mina ngazi wena uyena wangishela kuqala wangishela kuqala lo angangazisa nga phela mina ngangengize ngikwazi ukutshela phela ngathela baba umngadi wena wawusemnandi ngalezo khathi ngathi mina khona umuntu ongayeka ukuhubhi iti eshisayo sisawuhubhi iti eshisayo kasibona baba umngadi emadoda so wawubona iti eshisayo cha phela okay asiphindele ekutheni ubhuti wakushela kuqala kunobaba umngadi akuxoxe lolu daba kusukela ekusheleni kwenu kwakuyisasithini sivumelana kwenzala kanjani yonke lento? Cha yena undodana nami kade wangishela ngamthanda wangichaza kodwa wayengenalutho ngaleso sikhathi leso ngase ngithi kusadisada-ke naye ukuthi-ke unayo ukuthi cela ukuthi-ke uma ngabe ngigane ubaba wakhe yabo ngizoba mnandi nami ngizoba ney'ngane zami izoba namafa soba right sonke sinomndeni. So ubaba umngadi ufike uzokushela nje or uzocela ukuthi ube unkosikazi wena wazi ukuthi ufuna indodana vele nondodana vele sesiyathandana vele vele sithandana siyathandana. Hawu wangazisa kodwa wangangazisi ngani mntana enkosi. Hawu wangangazisi ngani ngoba manje buka manje njengoba sengizengi uzophuma komabona kude nje uwe lo wadala udale konke lo. Kuyafana baba kodwa kuba vele ingane ezikhona ngiyakuzalela vele ayikho inkinga nazo ziwumngadi zigazi lakho. Hawu yena baba. Uthakuzona nje ezakhe ezondodana ezandodana phela kodwa baba nakuyafana ukuthi ezakhe abazukulu phela. Wemngamo ngibulala ngiphila. Ungibulala ngiphila phela lokho manje. Akikho baba ukubulala uphila. Ngibulala ngiphila phela ngoba kuyohlala kumina ngisho ngingale emsebenzini. Ngazi ukuthi mangihamba mina kuyonakala. Mawubona baba vele busasoyithola kodwa khona ingane.
Hawu mngame asikubalanga lokho. Cha uma ukubuka nje kodwa Mina baba. ngangifisa phela ngoba sengithola indodana. Ngangifisa ungiphekele. Nani baba yikho lokho okuqhubekayo engikwenzayo namanje ngiyakwenza, ngiyakuphekela, ngiyakwashela, ngenza yonke into engizenzayo lezo. Ngixazulule lenkinga ke manje. Lo ndodana ngizomthini manje na? Baba kodwa akukho engakwenzeli khona. Ngizomthini ngizohlala naye phela. Kodwa akukho engakwenzeli. Lobola kumina. Lobola wena. Yenze kanjani leyo? Kunamthathiwisa khona manje. Ubaba akakulobola ngani umngadi? Na ubhekela khona iwisa. Ubhekani? Chabo, umngadi hawo wangilobola phela. Ngizoyithini inkinga nje? Walobola kodwa walobola kuye nomngani wendodana yakhe. Okuyena ngicela mina ukuthi ngicela ukuthi kuba bakhona. Yazi yankulu inkinga la madoda. Hawo. Isibongo sakho sangempela uba Mina ngwazuma. wakazuma. So Mr. Mngadi you understand ke manje awuyanga imndeni wakazuma yolobola. Awu. Walobola kumngani Wendodana yakhe. Awu. So Imali yabuya nje yazi. Awu madoda. Kodwa baba imali yakhe ilahlekanga ngoba phela isathi imali yakho. Lunch kanje. Kodwa thina sibukane kanjani? Ngami lana. Akekho ufile kodwa siyaphila. Hawu. Umfana ngidlithele. Kodwa baba nje ngikwenzela yonke into. Awutholi wakwisa kona ngokuphuhluziwisa. Mr. Mngadi. Awuyaxoza. Ukuphuhluza amawisa lana asikhuthazi. Ukuphuhluza amehlo wona lawa ambuka. Asikhuthazi nje ka Black Life leyo. Awu. Angithi wayishela intombi. Yeah. Wayishiya nebhungu endlini. Hawu wemadoda. Ngangikwazi phela lokho mntana enkosi. Wawulindeleni? Ikona ngangakwazi ukuthi kanti ngiyakhatha. Uyabezwa laba bantu bathi ke nababethandana. Yeah. Ngisho noma sekulotsholwa akuwona umndeni wakazuma lokwashiyo. Wangangazisi ngani mntana enkosi ngoba kufanele ngase lesikhathi ngiwabeka amabili amathathu kuyena. Kwafanele ngazisi ukuthi hayi mina sekuveli la ekhaya ngiyathanda. Nigcine nini ukuba intimate? Ugcine nini ukulala naye baba Mngadi? Awu baba uhleze ngenasikhazi. Yabo ngoba efike namhlanje esefela amakhamera into akayenza lapha endlini uyobuka iphepha, uyofunda iphepha. Baba Mngadi inkosikazi ayikho ephepheni. Yeah. Uyabona ngakho indodana ikudlela. Awu wemadoda. Ngeke siqede le ndaba le. Yeah. Yabo manje ngizwe sakhe istory uthi usisi ngoba uhlezi ubabona ngathi ikadi nenje. Yeah. Base bengalona ikadi nenje base bedlalisana. Kudidwa mina. Kudidwa wena. Hawu. Uyamuza uthini? Hawu. Bathi ke mina ke ngeke futhi ngiyithathe kuyena ke okaMazuma. uMazuma la. Yeah. Ngifuna nendodana yakho ize. Because lana uyabona ukuthi kudlalwe ngawe la endlini. Uyabona ibhola ukuthi la endlini wena. Hayi lona lukhulu luzaba impela hayi. Hawu lulukhulu. Uzizwa kanjani? Ngimphelelwa ubani kodwa lo ndodana wami. Bona uphi uye emabholeni. I know khuleka. Yo ngibhola. Khuleka Mr. Mngadi so Black Life TV thina. Yeah. I-story siyasilandela. So umfana wakho ukhona la. Okay. Sizomlanda lapha endlini yakhe. Yeah. Simlethe la naye azoyikhulumela kalona idlozi. Uyakwazi ukukhuluma ngithi. Hayi ngiyezwa. Bathi ke asiphume kumfana wakho. Wena uzizwa kanjani uzwa kuthiwa indodana yakho akhathi yolobola bona ba organize ukuthi kube khona umndeni wakazuma ongekho. Okusho ukuthi kahle kahle walobola indodana naye uMazuma. Awu wazi kwayihlaza elikhulu le. Awu ngiyawuthini into enjena Nkosi yami. Ngiyabikela abani. Kake kona bandla ningambiza phela indodana mhlambe ngingaba isixazululo. Sigcine kona bandla kuzwana njengoba ngikhethe nina. Umnyango okwazi ukuthi uxazulule inkinga. Kuleli usizo sesikulona. Bengicela haya vele bakwethu. Mazuma. Sizomlanda indodana. Ukhona simtholile naye. Ngeke usize ngalutho kulwa. Hayi kulwa ngeke usize ngalutho. Phephisa la. Ingakho sengithe. Ngathi kuyazwela. Kulo angingene kulomnyango. Bathi ngathi kuyazwela kwena. Bona kube kuzwela kanti kuhle nje. Ngibona ukuthi kunokuthi ngihenge. Kulolu sizi lolu. Sengiluzile manje ngihambe ngiyoyihenga. Kungakuhle indodana imbizi. Simbizi. Hayi sizomlanda. Mazuma sikhuluma. Uyazi ukuthi ngithi indodana uyeza la? Yebo ngiyazi. Uzojoyina azohlala nathi? Hayi mbize. So uready ukudila nalento? Yebo. So indodana uyiti eshisayo yena. Hawu. Phela uthe baba wena buyiti eshisayo bengiyaliyeke. So ingakho ngibuza ukuthi indodana uyiti eshisayo yini? So indodana uyiti eshisayo.
Manje mangivele ngihambe eGoli ngingasabuyi kuthiwani la. Into phela Mr Mngadi asiqale simuzwe mase silanda indodana. So ulokhu uhleka la so yakujabulisa le ndaba. Uyambo baba uMngadi uthi ke nakekho right. Kodwa wena ulokhu uhleka. Uyiteli shisayo kwindodana. Hawu. Kanti emhlabeni unjani? Awunaki indaba zakho. No, mina ngizele la. Ngizama indaba ngithi ubaba uMngadi usibizile. Cha, sesixoxele lokho. Manje lokho sekuyindaba zakho nakhona lokho usafuna ukwazi konke futhi lokho. Ngifuna ukuthi ubaba uMngadi mayiphindele emuva ekhulu. Hayi sisingathi nawe mfethu unenkinga nabakho unankinga nawe uzenenye. No. Ake silungisele. Ngilidedele la. Ngummeli kaBaba uMngadi right now. Ake silungisele. So manje tell me ubhuti ke lona uyiteli shisayo yini? Indodana yabo uMngadi. Yeah. Uzayiqhenya webantu. Baba uMngadi. Wemazuma wena. Baba uMngadi. Baba kikho ukuthi ngiyakhenya. Ayiqhenya. Akikho ukuthi baba uthi awungizwa kahle wena. Cela ulalele kahle. Matho. Yabona indodana yakho. Yabona? Hayi, iyangifry ubest. Uzayiqhenya madoda nako exwayiza ngamehlo mabo amancane ngathi hawu awembuka avele hayibo. Wemazuma wena. Ubest kanjani Mazuma? Yenza u1 embedini iyajika. Awe. Iyajika. Ube pancake. Ubaba uhleze ekhathela ngithi yena efunda iphepha. Bese yabo ngale ngiyajabula ngibuya ngihleka ngincinda isithupha nje. Wait, ukwenza khona ubaba? Cha, phela baba phela mayihambile nje ubaba mhleze simfonela kusekuyimfudumalo sokuyikhona ekhaya. Maye ngabe ngekho. Anikaze nikwenze umngcola ekhona endlini. Ngeke futhi size sikwenze lokho baba maye ngabe khona. Baba phela siyamhlonipha nawe untwana. Yes, siyamhlonipha Nkosi yami baba. Sure. Ngoyazi wena ukuthi hayi vele lapha. Akusathi shula. Phela baba mhlawumbe kuyasho ngesikhathi ngezikhathi zakho zakudala wakhona ngesikhathi sisaqala khona. Kwakwenzeka ngaleso sikhathi leso naba usehleze siqhwiqhwi nje kuphele kanjalo. Njengoba umoya uphume lana ngathi uyochitha amanzi. Kanti usuvashela indodana yami? Sasetshwaphethu lezi. Baba ngicela uphinde leyo phathi leyo ukaphuma endlini. Ukaphuma. Athi amanzi. Athi usawuchitha amanzi. Kanti indodana outside building. Yebo. Baba ngicela ukwazi ukuthi lokho still nalokho kuseyistory lokho ukuthi usafuna ukuchaza ukuthi ngiyaphuma ngisitshwape. Ngaphela ngazi mina uthi hayi ngisawuchitha amanzi. Chaza usukwachitha amanzi wenzani? Hayibo ubaba manje ngeke ngisaphuma ke mina manje ngiyochama ke. Hayi uhamba undendende phela mina ngingana. Bona baba uMngadi awuhambi ngani yombheka unkosikazi mase ephumile yochitha. Ukulala. Asabuyi ngani? Uyalala? Hawu usuke ehonqa. Hawe manje. Baba uMngadi. Awu. Sisiwami kona ke. Uchitheke umuzi wakho ngenxa yokulala. Nkosi yami. Kodwa ke akusanani ngizolanda indodana nayi. Ake uyilande ikhulumele Nkosi yami hayi ngompha yona phela makunje. Imake before ngilanda indodana mawuyochitha amanzi usuke yapha endlini yendodana. Ngisuke ngayikhona endlini yendodana. Usuke yapha? Sengetoilet. Usuke toilet. Usho. Kenza phela amanzi mhlawumbe kukudla ukuchitha khona amanzi. Kenzeka mhlawumbe ngihambe ngidlule ngize ngishone ngale ngifike ngichithe khona amanzi. Ikuphi ngalesi? Yebola ekhaya kunomhosha ngale. Kenzeka ngihamba isikhathi esidekeke naye ubaba sengithi phela uzongicinga engangicingi. Qhamuke sengilahlekile. Hawu we manje. Yoba ngeke ngizwe lo mfethu ukhala utheke njengoba phela kusekhala igesi. Kusekhala igesi. Mina ngazi. Kusekhala igesi baba mngadi. Sekuyigesi. Baba usukuzwa futhi theke phela indlu yendodana yami ngayakhe eduze neyami ngani ngoba la kunesibaya seyinkomo manje ngiyaxaka. Yazi utheke kodwa nginganayo. Umbhede wakho uyisikepe yini? Ayolala indodana waphuma kumina. Ophuma kwena? Ngawushiyela yena. So ilo wawulala ngawo noma? Yeah. Ase ngoba umfana phela bekayengakasebenzi So ulo wawulala wena nomama? Yeah. So wasuthenga omusha ngoba ngathenga omusha ke mina umbhede ke naku ngizomsega phela kodwa lalela ke webaba yazi ukuthi la ekhaya yazi ngoba uhleka nje kufanele vele uhleke yazi ngoba ukhuluma nje la ekhaya uba uthenga ukudla la ekhaya wemakosi imali ngiyayithumela nje uyithuma kuphi baba imali ngithumela ngeposi iposi baba yiphi into wayifaka ukuthi imali uyayifaka yini onayo la esandleni sakho ukuthi imali uyayifaka la ekhaya ngithumela ngeposi wemngami Nkosi yami iphi baba into ewufakaza ukuthi imali uyayifaka la ekhaya wena hawu iphi ngafika kunamabhodlela eblack label phela mina ngangazi mina ngacathi wangi nje nthweni khona iphathi yendodana yakho eniyenzela yona iphathi ngathi mina ngoba ngisebhizi ngale kulungile qhubekani
Nifaka ama-black label nje. Usho ukuthini ukuthi uba uthenga ukudla la ekhaya? Imi nje. Mina babazi ngambona efika negrosa la ekhaya. So igrosa nithatha Ubaba uhleze phesa amazambane. Into ayafika nayo la ekhaya amazambane. Ngoba nje usiyondla ungabuyazi ufika namazambane namafutha. Hawu ke manje. U2 litha. Yona grosa sondla ngayo la ekhaya. Hawu ke manje. Le ehambayo ehamba. Hayi ngithi ngingadi yona grosa sondla ngayo la ekhaya. Ngoba phela kokunye so manje. wena mngadi uthumela malini? Ngihlulekile la 1200. Kokunye ngokufake khona la emotweni esuke ziza ngapha, zehla ziza ngapha. Kubafowethu laba abasuke bezala ngibamba overtime. U1000 uphele endleleni sabheke edrobheni nami phela incane kabi lo mali ukuthi sengathiwa mina hene ngiphila ngo1200 la ekhaya nje ngoba zonke uneyidinga ezingaka nje siphilisa 1200 baba esikhathini samanje. Nginey'nkukhu mina ngafuya iy'nkukhu lami uyabamba kufanele ubambe khona la ukhala uhlanganise ukhala ukhona la. Nginey'nkukhu la ekhaya mina. Wena baba imbuzi ngemuva ngale. Yini inkinga yakho? Ukhala ngani? ngikhala ngemali baba ngifuna imali. Niyenzeni wenze ngifuna imali mina baba ngifuna imali. Yabona nje manje ngifuna imali mina. Hayi ukuthini? Ngifuna imali. Hayi. Asilanda indodana. Hayi angalanda umntana enkosi. Babukeli asimlanda indodana ngoba manje baba umngadi ngala noMazuma usho kwakhe but umuntu ozexazulula yonke lento silithola iqiniso liphelele undodana. Cela sihambe somlanda. Ake ngiyazazela ka Black Life TV ukuthi thina asikholwa nje ngokuthi ubani othe indodana esila silandile asizwe nosithini. Sawona bhuti. Sawona. Njani? Siyaphila. Siyaphila. Igama lami nguLungisa wa Black Life TV. Uhlelo lithi inkinga zomndeni. Jabula. Before siqhubeke njena ubaba wakho lo eceleni baba umngadi. Uyena osimemile la ekhaya. Wathi unenkinga. Wathi ke nina nobabili uMazuma nawe maye khona niba yikadi nenja khona igama osebenzisile baba wathi ikadi nani nempuku nempaka uthe ikadi nempaka ngendlela uhubhana ngayo kodwa ma ukuthi akekho nize nimfonele niyahleka kumnandi kunjeya so ipain yakhe sekutheni yenzeka kanjani leyo nto leyo so mhlawumbe ungasusichazele kolwakho iside le story ungasuyichaze le ndaba ukuthi yini edala lokho. Ngibingelele kwe Black Light. Ubaba kuloko njena lolu daba olukhulunywayo. Ubaba kahle umakoti lona wakho baba mamncane. Umakoti kahle kumuntu wami sasizwana naye futhi kwanzima ukuthi baba ngamazisa udouble kanjena kwakunzima kakhulu ubaba wami uyamhlonipha yena i-firstborn kuye ungithembe ngendlela esimangalisi and wena wedwa before ushona umama mina nje ingane yakhe ayithembayo noma engekho esemsebenzini uyazi ukuthi ushiye indoda mayishiye mina ekhaya. Okay, siyabonga uzovuthane ulisho nje iqiniso njengoba linjalo. Bengiso sazongishonisa le nale. Awushoke. Igama ubhuti ba? Igama uMlungisi. Mlungisi. So awusho ke bhuti Mlu. Uyezwa la ubaba wakho uthi ke nangu ufuna ukuthatha kwaMazuma. Wena uyazi ukuthi ke niyathandana. Awumvimbanga ngani ukuthi hayibo baba umuntu wami loyo. Bekunzima ukuseqinisweni ubunzima bakhona sisi ngoba ingakwazi ngamconfessa kanjani into ulidouble kanjena ngithi umuntu wami ubaba kodwa ebonele naye intombi efuna ukuqhubeka umuzi kube noma mncane phakathi kwekhaya shuthi nami kwabanzima ngempela ukuthi ngakwazi ukumconfessa udouble kanjena ngathi baba ngimdedele kwazi ukuthi umuzi wasekhaya uqhubeka ume ngoba ubaba engekho phakathi kwekhaya kwemina ngikhona konke kuyasinda kusemahlombe ubaba wakahamba jubalale kuphele ngisho unyaka sigamazi ethumele nje lo masentshana lawa awathumelayo sithwele kanzima phakathi kwekhaya. So kungenzeka ukuthi ke ngakhathe ethi uyothathwa kwaMazuma wena wabona ukuthi ubaba wakho uyokuthathela unkosikazi. Yabona sekulula izinto ngakho kwakunzima ngiconfesse ukuthi baba lo muntu uthi umthatha umuntu wami ngoba
kwakunzima kakhulu ukuthi ngalosho udaba kanjalo. Kodwa ngokwazi ukuthi hayi ngoba ngiyindoda uzoqhubeka umuzi kababa. Wena udla esibayeni sababa wakho. Lungi uthembe kangaka. Baba ngiyaxolisa kakhulu baba. Ngiyaxolisa baba wami. Ngiyaxolisa baba. Izibulo lami amadoda. Ngiyaxolisa Uthemba kakhulu. kangaka. Ngiyaxolisa kakhulu baba. Hayi, Ngicela akuqhubeke nazo. kuwe baba. Awuqhubeke nazo Sami bengasona kwakuyinhloso bengayona inhloso. Yeah. Kube lula ngikuphazamise baba. Yeah. Ngiconfesse ukuthi umuntu wami lona ngoba nawe ubona intombi nawe. Yebo kodwa ke. Hawu, indaba engaka mntana. Mntana kodwa ungenzani? Baba ngicela usithoba kuwe ngixolisa kakhulu. Uyothola inkomo nje ungasebenzi inkomo ukuthi ungeze kuloko okwenzile. Okumele ungeze mntana. Baba Hawu, ngiyasithoba kakhulu. ithonga lithini kona manje? Uzwakala into enjengalena egcekeni. Lithini ithonga mntana? Baba ngiyasithoba kodwa konke lokwenzeke ngokuthi baba uma sishiyo mama bese baba ngabesaba Hayi. nesikhathi nathi. Wayena ungami lo. Mazuma kwayena ukuthi wonake. Ngangisukeli-ke mina. Hawu, weheni wabani? Ungangilokothi. Hawu. Ngiyakubona Hawu. ukushonela umama. Yes, abangisasithola. Kodwa mayikushiya noMazuma endlini wena ubona ukuthi ngene esibayeni sababa. Wawusungenile esibayeni before ababa afike. Uvele lobona umuntu. Wawusungenile esibayeni. Ngilobolela wena. Sesiphila naye ngabona ubaba sengenzela izinto ziba lula ngoba intokazi mazisile ngayo ukuthi ngifuna Kuyilobola. kodwa manje ukuthi amandla engekho. Iyiphi-ke leyo ntombazana? Ngifaka isicelo kubaba ukuthi baba ekhala nayo ukuthi nawe safuna ukuqhubeka evuse umuzi uqhubeke kube ncane phakathi kwekhaya. Baba Leyo methi uyazi ufuna- nentokazi ayisho? Hewu. Ngake phela wayeyikhulumela nje kona ke. Waphela izintombi ziningi eminyaka. Mina ngingazi kanti Wawusho yiphi intokazi? Iqiniso la ngempela nje ba Hawu. kwakunzima ukuthi ngimconfesse ngimazise le ntombi oyilobolayo Hawu. iyo-ke le ntombi yami. Mina ngilobolela Ngabona wena. sekuzinto sezilula ubaba sezenza zibe lula ngoba wayengafuni ukungilekelela ubaba ukuthi ngoba ethi kufanele ngithole umsebenzi. Baba Yeah. ngiyasebenza ngothuli. Yeah. Ethi mina ngisamele lokuvusa umuzi lana uqhubeka ube nomncane wenu lana phakathi kwekhaya. Kufanele ngimlobolele usekhona. Ima kancane angikuzwa la. Ubaba umngadi. Waya kuyena. Ufuna ukulobola. Wathi kena ima kancane. Athi angime kancane safuna ukulungisa. So umuntu ofuna umlobola uyena uMazuma. Uyo uMazuma. Uyo qobo Hey, lakhe. wemadoda. Wehlazele ngaka wemadoda. Kube kuthiwa noJesu uyavuka nje. Bengihamba ngiyomhlebela ngithengele inipho. Lezinto. Ngithengele inipho. Manje uthengela uJesu niphi? Abe ngithengele inipho uJesu kawo azoxazulula inkinga. Hawu wemadoda. Futhi wena wasubona uPotshoke mase kulethela uMazuma endlini. Yebo ngabona ukuthi hawu lesi sicelo bade ngisicela kubaba phela isona lesi. Angaphazamisi kunzima ukuthi ngaconfess udaba kanje ngoba wayengeke ubaba esaqhubeka nokulobola kaZuma uma mase sengisho ukuthi le ntombi uthi uyayithatha. Iyo lo Ntombi yami uyifuna. ngangakwazi ngabangisana nobaba wami ngimhlonipha. Okay-ke ngiyakubona-ke lokho-ke. uMazuma la udalulile ukuthi kena iy'ngane lezi ey'ntathu ezini akuzona ezikababa. So ubaba ngoba ethi awusebenzi wondla wena, wondla uMazuma aphinde ondle nezingane ey'ncane. Hawu ngoba ngiphila. Iqiniso linjalo. Linjalo. Linjalo iqiniso. Okay-ke uMazuma lana khona imibuzo engimbuza yona angafuni Ngoba ukuphendula. ngiphila mntana. Ukuganga kwenu benikwenza uba bekhona endlini. Engekho baba. Ngihlonipha kakhulu baba wami namanje ngisamhlonipha. Umhlonipha kanjani ungena esibayeni sakhe? Ngiyethuka baba ngangenanga esibayeni sakhe sisi. Uyi baba wangena esibayeni sami nje bangeke ngachaza ukuthi akunzima ukuconfessa ngesikhathi siyolobola ukuthi yolobola umuntu wami. Mazuma Uyena lo Yebo sisi. iyakujabulisa le ndaba ubona ubaba nendodana bexabana yazi ulokhu uhleka la eduze kwami. Hawu wemadoda. Hawu. Cha sisi akekho ukuthi ngiyahleka kahle kahle. Uthini pho wenzani? Hawu. Kuthi nje mina kuthi nje khona bengifuna ukuthi ngikudalule nje kokunye. Edalula sisi. Ukuthi ubaba kwesisikhathi mangabe sineyinkinga la ekhaya ngiyathanda ukuthi engahambe ehambe beza abantu ukuthi ama TV sixoxe ngiyathanda ukuthi baba nje mangabe kuneyinkinga sihlala ekhaya sikhulume njengomndeni.
Bathi benzomtshela lolu daba ukuthi ke ngoba lihleli nina. Mina bese ngidecide sisi ukuthi ngizomtshela ubaba. Bese ngidecide. So bese kuyinto kuyiplan ukuthi bese kuyiplan yami vele ukuthi wami bese ngikhathele vele manje into bese sisixabana kakhulu ke naye ubaba ngoba singithina nje sixabana nje ngekati negondana. Mina ngihlezi ngimtshela mina undodana ukuthi mina ngikhathele hayi mase sekufika ngifuna mangisi ngifuna ukutshela ubaba hayi esho ukubuza ngigenca uzongibulala uzongikinya manje bangiyikhuluma lento le umlungisi uvele efuna ukungikinya engibulala engithembisa uzongibulala. Hawu Mlu iqiniso lesho Mazuma. Ngeke ngaphika kuyiqiniso phela alishoyo. Hawu bantwana. Ngibona ukuthi umuzi. Hawu ngaba njengoba ngeke ngasho ukuthi baba ngimhlonipha. Ngoba namanje njena uhlonipha unjani ahloni ngalolu daba ukuthi baba sange sithole ithuba sisodwa somndeni ukulidingada lo daba sibhunge siqhamuka sesilibhunga ngalolu hlobo. Ithemba lakho Mlu bese kuthena ukuthi ubaba umngadi uzoshona yini wena uqhubeke nomuzi. Yilokho phela ngusaba kakhulu. Because manje umuzi wami usulapho because uyasho uMazuma ukuthi belokho ekutshela ukuthi yena asimtshele ubaba ulo umngadi udaba. Wena uthi uzomgenca. So wena ubuthemba ukuthi ubaba uzoshona. Yeah. And then wena uqhubeke. Kona Hayi. Into eyenza lokho kahle kahle. Akusinkomo zami bo. Ubaba engasaveli ekhaya kahle. Bengasaveli. Mlu umdala umngaka. Akufanele ngabe unonkosikazi. Unomuzi wakho. Usakhalela ubaba ukuthi akaveli. Hawu. Engaveli ekhaya. Ngisho khona ukuthi ukhala kanjani umdala umngaka. Ukhala kwakona lo. Ngekhanda lekhaya. Hayi. Ngizibona nami. Hayi Mazuma. Ngifaka isicelo ukuthi angisize ukuthi ngigane nami. Mlu akufanele ngabona usuyikhanda lo muzi wakho. Hawu manje. Nakhona ngibeke somsebenzi wakhona lapha esebenza koGoli. Ngibeke ngizwe ukuthi bafakile abantu emsebenzini kodwa kundoda nawo mina ngiyayizwa ke leyo msebenzi baba bungasamzama ingane athola umsebenzi eGoli. Hawu bengumzamela khona ngalena phela ekonhlakini kodwa ke nako ke manje esengeqa phezulu ngithini makunje. Bengalungile. Uyisolva kanjani inkinga enje? Bengalungile ukuthi umthole umsebenzi. Hayi phela njoba kade ngimzama bengumzama mangifona ngisho ukuthi akahlale ethembeni. Manje ngiphatheka mase ngizwe indaba enkulu kangaka. Lezi ngane hawu uzohlawula ngaka lezi ngane. Okay Mazuma. Ubaba umngadi uyena myeni wakho. Ulobolile wakhokha. Uyamkwaleta baba? Hayi bengamkwaleta. Futhi kana futhi asiyena nonkosikazi imali. Akaqhubeke phela. Singakaqhubeki. Mlu uyenza kanjani lento ukuthi uhlangane noMazuma amalobolo aye endaweni engayona? Kuseqinisweni lokusayiyona indlela ukuthi ikhaya libe nemfudumalo ngoba kubonakala ukuthi imfudumalo engekho angisebenzi ngeke wadla yona ukuthi so imali amalobolo njengoba imali hawu ngibulale ngiphila mntana nabo abantwana hawu ngibulale ngiphila zikulu bakho baba nayo so ilobolo umngani waneza wena naye amalokazana wakhe imali sayibeka sayigcina sakwazi nekhaya sakwazi ukulungisa nekhaya bengenzi lutho ngisho ekhaya hawu kahle ethi nje mina angibheka ekhaya kodwa baba imali yakho amalobolo ilungisa ekhaya yayizwa le ndaba hawu emadoda umfana ngithi uyazama ngeke ungaloyadayisa njengoba ungitshela olokudayisa le mpuphu enidayisayo la ngazi leni ifake emakhaleni buka ke manje mfana wami awungitshela iqiniso hawu baba iyo le mali so kahle baba awuphisa ke lento kumntana mnjalo naye lokhu uze neHome Affairs nayo sayini ukuthi nishadile sasile phela kuhulumeni omdala nkosiyami so okusho ukuthi yena kodwa amalobolo lobolanga ngake bengisenza lapho mfana njengoba ngisebenza ngiqokelela amasenti ngisho ngoba phela imali wayihambisa kumngane lapho bengihlelo lobola likho phela uhambisanga kaMazuma babehlangene futhi nabangani bakhe mina ngazi ukuthi phela ngiyisa khona kwaZulu kwenza kanjani ke baba umngadi nawe ngiyakusola ngala indaba ungawazi umndeni wakaMazuma hawu nkosiyami wangifihlela phela yena wangifihlela phela okuyilona khaya la kubo eliqondile wamfihlelana ngoba nawo baba mina angazi ngishuma wakhe hawu madam angazi ukuthi uzaloma cha ngabe ngiyazi na ukuthi uba uma wakhe nami kanje ngize ngihambe ngiyichaza phela nami ukuthi nami njani sasingekho isidingo salo ndawonye nobaba unyaka singakulo 7 impela ucekela kona ingane ezu3
impela hayi lezi phela lezi angivumi lezi ezikhona njengoba naku seliphuma iqiniso nje manje. So if ninathandana no7 ninobhuti nineminyaka mingaki nithandana iwu10 nobhuti kade baqala nje sisiwami kade baqala labantu ngifihlelwa kuyo uMazungu futhi mina nginganalwazi. Okay baba umngadi nishadile noba u2 shuthi ke nikhwapha bathi ke Mazuma usho ke ukhetha ukuthi wenze njani udivorce nobaba umngadi uqhubeke nomlunga la eceleni. Hayi ngimupha yena sisi ngimupha yena ngoba hayi mina naku sekukhala nokuthi amandla awasekho kumina bengibona ukuthi ngcono ngimuphe yena asebenza bese elobola kumina baphuma umuzi wabo. So uthi umlu akazolobola unkosikazi wakho kuwena impela baphela baphuma umdivorce wena kuhle kona lokho nje umuzi wabo ukuze sikwazi ukuphilisana ngani ngoba phela njoba sikhuluma manje akekho obamba omunye ngedlozane kodwa bengibona ukuthi ngcono bathola umuzi wabo ishawo moya mina wena Mazungu uthini nalezi ngane zakhe phela ezinye isikole ihlale mina usezwe ngilande ngegqokisi ke nazi njoba ngamthengela inkukhu buka nje izicazi ebhizi ibuka icazi ebhuku egcekeni buka Mazuma udlo ngaka madoda angihambi mina la ekhaya. Awuhambi hawu namhlela wami manje uzoqhubeka naye ubaba umngadi uphinde uqhubeke ndodana. hayi ngcono ukuhambe mina. Hayi baba ngamane khambe wena. So ithatha phela imali yokuthi sokhanda umuzi. Hawu kahle. Lo muzi phela sukhandile thina lawo ningakhohle ukuthi ubungekho usegoli. Asihambi ke thina la ekhaya. Cha baba uzohlala la nje uzohlala la ekhaya. Awusahloniphi kwabona. Baba kulungileke kushuthi la ekhaya kongcono ukuhambe mina ke. Ngoba kushuthi mina oxovayo. Mina oxovayo ngithi la ekhaya. Kulungile ngizohamba nginishiye nengane yakho kungcono lokho. Ngasapha ngiyawushisa impepho emva kwendlu. Hambe nezingane zami. Ngiyawushisa impepho emva kwendlu ukhulume ke namathonga ami uyawubona umhlobo. Wena baba umngadi ukhethani useshilo usiswa singamane kuhambe wena. Hayi sikuyokhuluma yini home affairs idweni konje home yibani? Home leyo ukhuluma kuyona home leyo ya. Divorce court manje. Hayi home ayisebenze kulomhlolo esengutholela igcekeni. Kusebenze wona home affairs ya. Uthini wena? Akusebenze yona. Sisi. Hayi bona bosala phambili aba ngoba nezingane uyawuchaza mina ngokhipha incwadi. Kungifikisela amahloni. Hawu. Kungifikisela amahloni ngendlela esimangaliso. Ngoba ngingasho ukuthi baba ngiyaxolisa baba ngithoba kuwe okwenzakile baba. Ngiyacela ukuthoba baba wami umngadi. Ngiyathoba kuwe ngikuhlonipha kakhulu baba wami. Uxolisa kwakho kusho ukuthi uhlukana noMazuma. Yebo isho njalo. Ngiyakholwa kanjani? Isho njalo into baba ngoba kumngakho baba wamkhiphela izinkomo. Noma kwenzeka utheni wena ufuna ukuthi ushiya mina wena. Hawu kahle ngimo. Yazizwa kodwa uthini? Uthi wena ushiya mina. Uthi wena ushiya mina wena. Ngobani? Qiniso lisho njalo. Sengumamncane. Sengumamncane namhlanje nasengumamncane angisewe umphephi wakho. Kashintsha namhlanje. Hayi ndodana ngithi qhubeka naye ndodana ngiyakhulula mina ngithi qhubeka naye ngoba angiyabonga ndawo la manje ngisususe emhlabeni ngono nje uqhubeke naye qhubeka kanje nina impilo yenu bese ngiqhubeka ngoba ngathi ngingekho nje mina ngicela niqhubeke naye impilo yenu. Okay baba mngadi siyayizwe lakho iside esangixakile lamlu uthi uyamshiya uMazuma. Qhubeka naye mntana enkosi hayi. Ya ngokuhlonipha angizocobhoza la ucobhoza khona cha. Ngokuhlonipha ubaba wami. Mazuma ongishiyayo news ngithi baba uthi nawe uyangishiya umlulu nawe uyangishiya abaphume ngegate kwangoku bahambe baba uthi abahambeke phela phumani bese buya ngale futhi ngela uthi kwami phumani ngithi mtheni yahamba buya ngale salani vele phela hambani ngizosala mina vele nginezingane ngizokwazi ukuqhubeka nomuzi indaba kululu uthi umshiya uMazuma senize nabanengane zo3 indaba kululu uthi umshiya lo ngane zobheka ubani ngoba ngithula kuwena ade ungamhlonipha khathi usembedeni naye noMazuma kade ukhohlwe inhlonipho hayi usemdala manje indodana nami semdala useqinisweni ngaba mama nto abheke lezi ngane zakhe ubaba kahle wayilobele umuntu vele athi sesiphila naye kwaba nzima ukuthi kubekane naye phela thatha ngoba okuzobe ngathi siyabanga into indaba kululu uthi umshiya kuzobe ngathi siyabanga into hayi uyashaya ithonga wena ikona njengoba yesho ubaba wami
ukuthi ngizoshawa izinto zesintu. Hawu. Uma kuzophuma Hawu. ngithi mina ngisala noma mncane ngithi ubaba wami ahambe phakathi kwekhaya. Baba Mngadi angibakholwa mina labo bobabili. Ngeke abantu asebephusha 10 years baphinde bakudlala mase bayahlukana. Ingakho ngithi ke mntana inkosi ngcono bahambe bobabili ngibakhulule. Bahambe bobawu2. Abakuya ngibakhulule. Umuzi ungaphansi kwegama laba. Umuzi vele ke ngubhale ngaye vele indodana lokho kungashintsha uma ngicabanga. Ubhale ngendodana. Isikhulile phela. Ngangigade ukuthi mangabe ngidlule emhlabeni kube ukuthi ke ngishiya yona. Bathi ukutholile ke lokho kade ufisa ukuza. Iqiniso ke sengize ngalithola namhlanje ngicela ukubonga kunina. Abantwana benkosi nje uthi awu nize ngithola ukuphila emhlabeni ngoba lento beyisilonda kumina. Njalo ngiyafika awu abantu umoya wangabe umhle kanti kudlalwa mina. Udlalwa wena. Kudlala mina. Beshaya isikole labantwana bami. Ithi ke ngoba sengila ngikhululeka khona manje njengoba nifikile nina. Hayi ujabula thina su Black Life ukuthi utholile. Black Life ifikile hayi. Nabantu abakwazi ukuxazulula inkinga ngani ngoba ngabona ukuthatha intaba. Lokho ngeke ngisiza ngalutho. Shothi babezongcwaba bejabula. Ngemoya njalo ngiyafika. Awu. Njalo ngiyafika. Ngibona ngingajajula leli ceke. Awu, yebo Black Life yilokhu namhlanje ngicabanga ngithi ake ngijabule kunini. Ngoba senikhululile. Hayi kubonga thina. Nezingane zami zakhona phambi kwami mfana ndodana ngoba bengiyitshela uzobaleka ebholeni. Ngoba ngimbizile nje ukuthi khona abantu abazofika ngamhlebe. Athi khona abantu ngoba ngingamazisi ukuthi hayi no uhloniphile. Hayi uhloniphile ngabe nginamanga. Ngiyabonga. Kodwa ke siyabonga Mazuma nawe Bhuti Mlu ukuthi nihloniphe ukuthi nihlale nathi. Angithembi ukuthi nithi niyahlukana. Hayo, yena phusha lo mshikashika emva lokho uma senihlukana kalula kanje. Kodwa ke animnika indawo yakhe kuBaba uMngadi libe neqiniso kuyena. Hayi, abafune njotshomba labo nje. Indlwana yabo nje ngiyamkhipha kule. Sengiyafaka isikashi kuleyo ndodana ngifaka isikashi. Ngizawufaka isikashi la ngithi amkhiphe behambe bebheka nje yonke indawo lesi. Ngabe kuhambe bebheka nje indawo abahlala kuyona ngoba ngeke sabhekana phela mntana enkosi. No Black Life ngeke sikwazi ukubhekana. Ngoba manje sengangifakela nje ushevu uMazuma ngisathemba lutho. Yona ngathi manje bafuna ukushiyana kwaphambi kwami ke manje angisazi ngoba kudlalwa mina kwalesikhathi namanje mhlawumbe kudlalwa ngami futhi angazi. Ngangcono bathola indawo yabo. Hayi ngiyizwela ke babukeli beBlack Life ukuthi uBaba uMngadi uthi yena iHome Affairs Divorce Court ayilungise lento. Umfana uzomphuca umuzi uMazuma uthi abaphume babo2 umfana uMlu uthi ke nakasamfuna uMazuma. Hawu. Thwani akaziyozala Nkomoni. Hawu kuba njalo impela. Kona ngeke ubehamba la kufanele phela ashiselwe impepho. Umfana manje ngiyawushisela kanjani impepho mina umoya wami ungekho mhle. Hayi wehlise eqala ke mase uyishisa impepho yabo baba. Hayi sengawo ngithengele ijuba nje manje ngithengele ijuba. Singakwazi ukukhuluma lapho ke ndodana. Hayi thenga ijuba. uMazuma la iduze kwami uhappy. Asagayi phela. uMazuma khona mhlawumbe before ngivala uhlela. Khona sasinto ofuna ukuyibhodla. Hayi akukho sisokweni hayi. Akukho. Kodwa la ekhaya ngihambi. Hawu. Namhlanje. Uthi uMazuma akahambi la ekhaya. Kodwa ke su Black Life TV solokho semcheka nje uBaba uMngadi uthi uqhubeka kanjani. Sibone ukuthi ikhona inqobela phambili ngoba uyasho usiyasaba bangaze bamdlisa ushevu yena becala babana kanti abantu bayathandana ufana uthe kanti bamawulobola ulobolela mina ke. Nawe bawukuthi ke ngihlazela ekhaya usimeme bakithi asikho abafishane sizoza sithi qathatha thumela lapho umqhafazo usazisa uthini inkinga yakho. Please don't forget to share, like and subscribe. Oh, The Black Life TV.